Danke bafowethu. So umdlali weKaizer Chiefs laphana uGeorge Matlo usekhulumile ngendaba yokuthi ke njengoba icontract yakhe iphela lapha kuKaizer Chiefs ukuthi uyafuna noma ukuhlala kuKaizer Chiefs noma ufuna ukuhamba. uGeorge Matlo usikhumbuleke middle fielder yeKaizer Chiefs lena ebeyilimele isikhathi eside akadlalanga akusikudala vele abuyile. I think ubuye kule match le Nedbank Cup la thola khona iman of the match waze waba emotional wakhala ngempela ukuthi after isikhathi esingakahleli ngaphandle but ubuyile ngempela uya compete nanokuthi ucoach uyamfaka lapho nalapho but future yakhe uKaizer Chiefs akwaziwa ukuthi uyophela lapho ngoba icontract yakhe iyaphela at the end of the season yabona. But kuMatlo since alimele lapha kuKaizer Chiefs or since abuyile from injury isikhathi sakhe kuKaizer Chiefs ngempela noma sithi game time ukudlala akatholi ukudlala kakhulu yabo si limited ngempela. Lo mdlali lona una 26 udlala ama game awu14 this season kuKaizer Chiefs wa provider 2 assists. Sikhumbula ukuthi assist enye important kakhulu ngoba ile yashayisa uDupree goal ngasikhathi bashaya iMamelodi Sundowns if I'm not mistaken yabo. Ngathi wawuye washaya le assist enhle kakhulu yabo ukubalidela to Nedbank Cup final against Orlando Pirates la bashaya khona Orlando Pirates. So udlala ama few games uMatlo but uyabonisa lapho medlala equality yabo ama passes wakhe ne skills sakhe sokulimitha ama defender important kakhulu. Lo mdlali lona uke wadlalela iSouth Africa kuma Junior International yabona but uKaizer Chiefs une tough competition lafana kuma midfielder ama players afana noMdusha bala no Sirino no Ngcobo no Vilakazi yiwo ama player compete nawo for isigabo. Lo mdlali lona unetalente elikhulu ngempela ungenileka laphana ku finali against Orlando Pirates second half Moses Mabhida lapho ke Kaizer Chiefs eshaye khona Orlando Pirates yaqeda idrought yabo noma isimo sesomiso sa 10 years yabo nawo akamagama kaMatlo ekhuluma yabo. So uthi ke ngathanda ukuhlala laphana kuKaizer Chiefs yabo uthi angajabula ngempela futhi angabonga ukuthi ahlale laphana kuKaizer Chiefs. uthi ukuba khona laphana kuKaizer Chiefs kwakhe into right ngempela uthi angathanda futhi ukuwina izinto noma ukuachieve izinto eziningi neteam. Uthi but okwamanje ufocus kulama game lawa ambalwa asele ku season before iseason iphela. Uthi bafuna ukwenza kahle kakhulu kulama game lawa asele ba collect ama maximum points kusho ukuthi bawawine lama game awu2 lawa asele. Uthi ke of course njengoba bawini level iNedbank Cup bafuna ukuthi iChiefs vele izame ngempela ukuthi ikwazi nokucompetela amanye ama cup yabo. So kuningi ngempela okuvela ngomdlali weKaizer Chiefs maningi ama player lapha kuKaizer Chiefs akuvela ama reports ukuthi angahamba kuKaizer Chiefs because awekho good enough for iKaizer Chiefs yabo. But I think we just have to wait and see end of the season ukuthi izinto zizohamba kanjani between iKaizer Chiefs nalama player lawa cause ama player afuna ukudlala but ke kuthiwa uKaizer Chiefs ama player amaningi wakhona awekho good enough yabo. Ingakho iKaizer Chiefs ibheka ama player amaningi efuna ukwa-add iseason mayiphela. So bona ukuthi iKaizer Chiefs izokwazi uku-add bapha abadlali ihambise nabaphi but iningi labadlali kuKaizer Chiefs kuthiwa lizohamba. Let's wait and see. Danko bafowethu.